Ngibingelela abalandeli be-channel ethu esichaza kuyona amaphupho. Igama lami nguHlengiwe Isibongo Ngwambuthoke. Namhlanje nginesifiso sokuthi ngeke ngichaze ukuthi uma wena uthe ulele wophupha ithoyilethe, ngabe kusho ukuthini lokho ke? Kusho ukuthi uyachithwa. Uma ngabe uphupha number 2, kusho ukuthi uyachithwa. Uma ngabe uphuphe noma izimpethu lokho kusho ukuthi kukhona okuthize ukushaya amanzi kuwe ochithwa ngakho. Uma ngabe kuthiwa futhi uphuphe umphalazo, yebo kusafakwa nakhona. Kahle kahle nje ukuphupha into esuke iphuma emzimbeni wakho efakwa ethoyilethe elahlwa laphaya engezokwazi ukuthi uyisebenzise uphinde uyidle, leyo nto leyo isuke ikhomba ukuchithwa kuwenake. Ngaleyo ndlela yini lapho sokuchithwa khona? Kusuke kuchithwa umuntu onjani umuntu ochithwayo. Ngabe uyasebenza, bazokuchitha emsebenzini ngendlela yabo ethize ukuthi umsebenzi lo wenzayo kubonakala ngathi wena awenzi kahle, ube nesicefe kwabanye abantu, uthi noma uthi uzama ukuthi uyangcokela nabanye abantu bebengasakuzwisisa kahle, babengasakuthandi, ube nesidina nje, ungabonakali ukhona emsebenzini, kube sengathi into yenzayo ayikho ukuze kuqashwe omunye umuntu, khona ukhona. Basuke bekushaya ke lapho ke ngesichitho ukuthi chitheka wena, hamba la. Yingabe usemshadweni wakho, uma ngabe kuthiwa umshado wakho bayabona abantu ukuthi cha engathi lo mshado wakhe lo muntu lo uhamba kahle, yonke into yakhe ikhona ikahle, bazokumonela mase befuna ukuchitha sisi noma mama lapho ekhaya lakho. Uyabona, bafise ngathi nje ungahlupheka nje ubaba kulelo khaya lakho angabe sathanda ukuba seduzane kwakho, nihlahlale ningabe sazwana, nihlale ningabe lisatholana kahle, izinto eziningi zingabe sayibona ngeso lilodwa. Uyabona, kuphinde futhi nakunjalo mhlambe kwabangakashadi nakubona kube yinto enjalo, bacikekelane bangabe sazwana. Uyabona, kungabasakuhle nje, kungabasabamnandi. Kube mhlambe ibhizinisi lakho lenzayo nje ozamela lona, ozenzela wena lona, bakuchithe bekufake ikhathazo, bakufaka izinto ezizodala ukuthi lento yenzayo uyibone ngazuthi cha isikude kakhulu ukuthi ikuphumelelise, noma uyibone ngazuthi lento engathi owayenza wena akusikona kahle, kanti suke sebekufake ikhathazo lokuchitheka entweni wena osuke uyenza ke. Namhlanje ke ingakho nginesifiso sokuthi ngeke ngichaze amaphupho lapho uthola ukuthi khona umuntu usuke echithwa ke. Ngizongiqale kanje. Uma uphupha ithoyilethe, uma uphupha ithoyilethe nje, ngabe uyalibona noma ngabe uphakathi noma ngabe kuthiwa uhleli esithini yakhona, kwenza lokho suku ukwenza ke ukuthi ngabe kusho ukuthini ke kuwe. Lo nto leyo isikhomba ukuthi wena ungumuntu ochithwayo, ungumuntu owakhelwa izichitho. Kanjani na? Ngabe kunento ethize oyenzayo wena ofuna ukuthi iphumelele iye phezulu, iye phambili, kodwa uthola ukuthi izothi mase iya phezulu mase iphelela phansi. Yini indaba ke ithoyilethe uma uliphupha mase kuthiwa isichitho ke? Lalela ke. Uma kade udla, usukudlela ukuphila, ngithi usukudlela ukuphila, kuthi lokho sukungasozokusebenzisa kulahlwa ethoyilethe. Yingakho ke uthola ukuthi uthi mawulibona mase kuphakama into ethi cha wena konke okwenzayo ufanele ukuthi kukuphilise, kunabantu abakushonisa phansi, abakulahlelela phansi. Yingakho ke usuzolibona ithoyilethe ukuthi kukhomba ukuthi konke okwenzayo wena akushone phansi, akushone emgodini. Ingakho uzobona ithoyilethe, usukhonjiswa ithoyilethe ukuthi kunomuntu okumele owenza izinto zakho zonke ezenzayo ziphelele ethoyilethe. Uyibona ungumuntu olokhu uhamba uye ethoyilethe ephusheni, kanti unesimo esithenene wena okwenzayo konke kwakho kuphelela phansi. Wena okwenzayo konke kwakho kuphelela futhi hayi phansi ngaphezulu kwenhlabathi, kufakwa phansi emgodini lapho kusuke kwenziwe izinto ezithize ukuthi noma yini ongabe kuthiwa wena uyayenza iphelele phansi. Ithoyilethe ungabe ubonile uhleli kulona, isho lonto ukuthi cha wena okwakho konke okwenzayo makuphelele phansi. Leyo nto ongabe ungayiqondanisa nabe ibhizinisi noma ngabe umsebenzi. Yingakho kuzoshiwo ukuthi lokho sukuzama ukwenza okuzokuphilisa wena kuphelela phansi, uzokhonjiswa ngethoyilethe. Kuphinde futhi kuba ukuthi ubona unumber 2, ngabe mhlawumbe uhlangana nawe endleleni, ungabe mhlawumbe ubona ugcwale phansi, usakuya ngokuthi uphuphe ukanjani. Unumber 2 na ke bakwethu uyinto
esuke ingasezosebenza bafowethu, into ongesazoyenza lutho, into enephunga elibi, into nje engathandeki, uyabona. Ngaleyo ndlela leso sichitho sivamisile kakhulu ukuthi sisebenze kubantu abasebenzayo emsebenzini, ukuthi ungabusathandwa abantu abakuqashile kanye nabasebenzi bakho. Ngabe futhi ngabe umuntu ozwana naye ngabe sakuthanda, bahlanganise leyo nto leyo bakwenze ngayo ukuthi lapho wena ukhona ungabe usathandeka, ube umuntu nje engazi ukuthi khona into ayenzile ebengayenzanga lutho, ufakwe lelo phunga elinjalo, kube ngazi ukuthi awukhona lokho okwenzile ngoba usuke usumbathiswe ngesichitho saka number 2, yabona. Bekushaya ngesichitho sika number 2, sekuvela ke isimo sokuthi wena kubantu ngasikhathi usuphupha unumber 2, sekuvela isimo esithi indlela oyiyona, njengoba usukubona indlela oyiyona okwenziwe ngayo kuwena wena osukuphupha unumber 2 ifaniswa nalo number 2 osuke uphupha, uyabona. Kusuke kukhona abantu abakwenzile uthola ukuthi usufaniswa nalo number 2, bakushaya ngesichitho. Imvamisa futhi yabantu abake bephupha number 2, uthola ukuthi umuntu kudlula isuku elilodwa noma kudlula insuku zibe 2, mangabe uzohlangana namuntu azwana naye noma ngabe uzohlangana nabantu abamkhonzile, akwenzeki ingxabano ingabe bikho lapho. Ngobani na? Ngoba sekufakwe lento ewunumber 2 efakwe umuntu, uyabona. Kuphinde futhi uma kuthiwa ke uphupha ezimpethu, ngabe zisakazeke phansi noma ngabe zisenyaweni noma ngabe zisemzimbeni ke kuwe, lapho ke bakwethu kusuke kuyisichitho leso esuke sijulile, ngoba sisuke sesihlanganise konke ukuthi lo muntu okushaya ngesichitho ufisa nanokuthi wena ube ngumuntu ozovele nje adlule emhlabeni, avele asuke kufisela nanokuthi kube ngazi ukuthi kuthiwa umbelwa ngisho igodi, yonke into yakho yonakala idicileleke phansi. Khumbula phela ukuthi izimpethu lezo zisuke zidla into, ziyiqeda nje, ziqeda ngayo, okusho ukuthi leyo muntu osuke enze leyo nto leyo usuke eqeda nje konke okusuke kungokwakho, kwayihambe kuze kufike empilweni yakho uqobo wena ekuphileni kwakho, uzobe umuntu onjani, osegula, ongasazi ukuthi kubanjwa la kuyekwa la, kubanjwa la, usuke kushaya ngesichitho esizokuqedela umsebenzi, esekuhlukanisa nomuntu okozwana naye, sikonele mhlawumbe noma umshado wakho, siphinde futhi size sigulise wayi wena uqobo. Abantu abakwaziyo bazibuze baziphendule ukuthi ubani udliwa yini, unani, uyabona. Uyini lemdlalo kuthiwa hayi uyagula, kodwa manje lokugula kwakhe akuqondakali, akulungiseki, uyabona. Kusuke kuyizinto ezinjengalezo ke. Kwesinye isikhathi omunye uyazibona ziphuma emzimbeni, okusho ukuthi ke kuyena lapho kusuke kukhombisa ukuthi impela sikhona isichitho esinjengalesi ekwabhedulwa nje yonke into yakhe lowo muntu, kodwa njengamanje maziphuma okutshengisa ukuthi sizama ukuthi lesi sichitho kuliwe naso edlozini. Leyo nto ngizobe ngichaze evidweni elandelayo ukuthi uma ngabe ubona izinto ziphuma emzimbeni, ngabe kusuke ukusho ukuthini uma ngabe isichitho siziphumela noma ngabe umubhulelo uziphumela kuwo emzimbeni. Ngiyabonga kwanamhlanje, ngicela ukuthi ngime lapho, ngisalini kahle.